Ngiyafisa ukuthi iy'ngane zazi ukuthi abazali bazo bayithola kabuhlungu kanjani imali. So njengoba kuDisemba nje manje usufikile, iy'ngane ay'ngabi ne-pressure engenasidingo mhlampe ngokuthi ibona abanye abangani bakomakhelwane noma abangani endaweni bethengelwa izinto ey'bizayo, bethengelwa amateka o-3,000 4,000, bese umuntu engasibuka isimo sasekhaya bese ecabanga ukuthi leyo mali leyo nto leyo uzoyifuna kumzali wakhe, nadimanda iteka, adimanda ujini awufunayo, mhlampe afuna ukugqoka ilebula ebizayo njalo njalo. Hey, uyabona uma ngase kuthiwa iy'ngane lezi ziyahamba zihambele emajadini ziyobuka imisebenzi yenziwa abazali bazo ekuseni, zingabona ukuthi kule maphesenti lawa khona kule nto kuthiwa izwe labantu abamnyama noma abantu abamnyama bakhululekile, bengabona ukuthi leyo nto leyo mhlampe u-15% noma 20% abantu abamnyama bawuthola for kule nto ye-freedom, ngoba noma imali kumele isetshenzele kodwa indlela okwenza ngakhona kuyathusa uma ngabe uhambele iy'ndawo lezi ezokusebenzela. So uma uyingane, sazi isimo sakho, understand isimo sasekhaya, ungayidimandi into. Abazali bayithola kabuhlungu le mali. Uyabona ukubona iwashing lapha naphakathi nemizi abelungu iwashwa, umzali eneka yonke into even yangaphansi yomlungu thizena amsebenzelayo. Ufike ekuseni, makuthiwa ekuseni bayafika baqale bekhipha izinja behambe nazo, noma sobe echami noma sobe noma sobe shayisa ngomoya ngazi. Kodwa ungabona ngikhuluma ngabantu abadala, omama abadecent abafaka amaringi abashadile, babonayo labo mama laba badiscipline. Uyabona uhlobo lomsebenzi abawusebenzayo, bashayela imigwaqo ekuseni lapha nakusa, abakangeni ngaphakathi, basalungisa nje iy'hlahla lezi kade zizokhuzwa pheshulwa amahlahla ebusuku. Zingane zabafundi, musana ukudimanda izinto zomsweko ngoDisemba. uDisemba inyanga eyodwa. So ke umuntu uma ngabe ebona isimo esenzeka kamakhelwane akaqonde sakubo, ngoba impilo ephilwa kamakhelwane awuyazi exactly noma uthi unomngane. Abazali bayikhandla kanzima, kunzima into eyenzeka kubazali, kubuhlungu futhi, ngoba egcina nakho konke thina singizingane abazali bethu besijethe ngalesa sikhathi sisakhula, ngathi singayiboni impilo, sijethe hayi izinto basincishe bathswinye. Uyabona wayethi ugogo makuphuma i-trip athi okay ke decide ukuthi okay sizokhokhela i-trip ngale mali esingayithenga impuphu noma sishodisa ngala. Hayi ngoba ukukhula kanzima usubona manje ukuthi kahle kahle izimo zazingekho lula. Uyabona abafundi abakwazi ukuthi into beyi-understand. Uma ngabe kuwukuthi uyabona ukuthi abangani bakho sebewuthengele bonke umsweko ngoDisemba, ungabi ne-pressure. Bonga lokho kuthwele kumzali wakhe. Abazali bayithola kanzima imali, kuningi okwenzeka kubazali ongeke ukuthande kwanawe. Yingakho yathi insizwa uma ngikhuluma ngathi mina ngelinye ilanga ukuthatha iy'ngane zakho uma ivalile esikoleni uyivalise emsebenzini, zizokubona umsebenzi owusebenzayo, ukuze ngelinye ilanga ziyothi uma ngabe zikwazi ukuthi ifuna imali noma idimanda into ethile, bese kufika le phela ukuthi hayibo kompa ubaba siyamazi uyithola kanjani. Siyakwazi ukumbona egqoke engazi ukuthi engazi ukuthi hlasimpa ngazi uyisiboshwa esebenza kanzima efuna le mali, bese ngizochama usuzoyifunakala uzodimanda. Okubuhlungu sibona kakhulu uzothiwa ingane sibulele ngisho abazali bayo zidimanda izinto, ibulawa ama-drugs iy'ngane, and asasi ngenzeka kanjani isimo sanamhlanje. Ingane uyibona idimanda into kumzali kodwa egcina nakho konke umzali imali uyithola besebenza kanzima, akukho lula. So ke uma ubona into egqokwa abangani bakho noma awumakhelwane, musu kuyihalela uma ukuthi isimo sakini uyasazi. Qonda isimo sakho, umzali methi akanakho musu kontshontshe, umphakathi uyabulala, umkhwanaza akazwile, futhi akuzi ukukusebenzela ukudimanda nokudingila ikhaya. Zazi ukuthi uyingane, uyadinga ikhaya, uyabadinga abazali. Inzima le ukuthola le mali ngaphandle, kulukhuni adlala ngabantu abamhlophe. Ngisho ungahambela lezi ndawo lezi angeke ngiwazi ukuyimenshina, kodwa ungafika ubone ukuthi hawuwe ma kudlalwa kangaka ngabantu, kanti le mali bayithola kanzima kangaka. Hlonipha abazali. Ayikho into oyithola ngenkani, ayikho into futhi othi uyafa uma ngabe ungayitholanga. Cha, impilo yaqhubeka. Kuningi esingakuluzanga, kuningi esakuluza esingakutholanga sisakhula. Siyaphila namhlanje, asinankinga nje. Mina ngisho indawo ngalutho. Uyabona? So ke musu into uyifuna ngenkani, musu ukudimanda, ngoba abazali imali bayithola kanzima. Methi akanawo ngampela, badlala idokfela, baphusha yonke into, balungisa into ezibalekile. Musa ukuba ne-pressure oyibona kubangani bakho. Ngiyabonga ngethuba.